Koloto! Yasho leyo nto. Yes bafethu. Hambe ngayiphi? Hambe ngale ya. Noma ngihambe ngale, noma ngihambe ngale. No, athi ngihambe ngayo khani ngizoshesha. Athi ngihambe ngale. You made me boku. Check the view, check the view, check the view, check the view. Okay. Bathroom. Danko. See, the economy cold in Joha. In Johannesburg, cold. Cold kakhulu. Seaway. The safety way. The pillow way, ingubo yebo. Yeah, hayi. Phela nje. Outfit check emva kwala. Ngizoshaya outfit check. Yeah. Router way. Ungayazi ukuthi yapi. Singiba advertiser yebo. Yabo. Room way. It's the room. Young outfit check way. Socks le Nike le. Boma niyazi nje. Niyazi lapha. Nang price tag. Then ama-tag ngizonitshengisa kusasa yabo. The normal takeaway. Uyabamba we. Then it's the room way. Uyabamba nje. Kitchen way. Kitchen way. Ish, camera quality is good. Uyabamba nje. Ish. Uyabamba nje. Hayi. Senzo ngibhudanko masentana. Angakathanda angazi ngizokwenza njani. Udanko nje phele ngicelayo. Asikho okuningi. Futhi qe. We. Rich Uncle we. Yadlala. Ekuse kuludo. Yasho leyo. Amba kok. Mami passa lá para tudo. Ma? Sit down. Mommy, sit down. Sit down, Mama. Sit down.